uJehova ubengenathi makasho njalo manje uIsrayeli, uma uJehova ubengenathi lapha abantu besivukela, lapha abantu besivukela ngabe sebesigwinyile ekuvutheni kolaka lwabo kithina amanzi ngaba sewele phezulu kwethu, udlule isikhukhula phezulu komphefumulo wethu, amanzi akhukhumileyo. Makabongwe uJehova ongasinikelanga ukuba sibe impango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile, ogibe njengenyoni ogibeni lwabaquphi, ugibe lwaphukile saphunyuka. Usizo lwethu lusegameni lika Jehova owenzile izulu nomhlaba. Sishaya izandla sishayela uJesu ngegama lika Jesu. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lomquphi. Asihambeni ngalawo mandla size sibonane ku 2025.